Bangadideki abantu. Uyedwa unobhala kazwelonke we-MK Party uSibonelo Nomvalo owaqokwa ubaba umsholozi uJacob Zuma ugedle ihlekisa. UNomvalo, uSibonelo, uChairperson, njalo unobhala uSG we-MK kazwelonke. Leyo ayixoxisi. Bonke abanye abathula abanye, bonke abanye abadle nje ushut up. Uqoqobele isikhundla sokuba uSG aphinda aqoqobale namandla aso wonke aphelele. UNomvalo, uSibonelo, uye uSG. Uphinda beyedwa futhi uChairperson kazwelonke kubelaphi bendabuko uDr Khehlelezi uMzo ngokuqokwa ubaba umsholozi uJacob Zuma umnikazi we-MK Party. uDr Khehlelezi uMzo Chairperson wabalaphi bendabuko kazwelonke uye kuphela uChairperson. Abanye Nkosi yami mabathule nje. Intombazana le phaphi igoli lonke uSibongile akasithulele Nkosi yami ayeke ukusiphaphela. Uyedwa uChairperson owaqokwa umsholozi wabalaphi bendabuko uDr Khehlelezi. Uyanibiza ke nonke belaphi bendabuko eGoli lapha nansi post. Uyanibiza nonke uDr Khehlelezi, hambani mhla ka5 August niyo attenda i-meeting yabalaphi bendabuko ebizwa National Chairperson wenu uKhehlelezi uMzo. Save the date. Isaqamgwaqo ke sentombazane lesi ekuthiwa uSibongile Nkosi yami ayiyeke nje ukuphapha. Ayiqhubeki bomsantula didi kuphela nje ngoba siyazi ukuthi ijola nesosha laphana ijola nesosha umzukisi uyabo. Ayiqhubeke nje bomsantula didi laphana ejolele njoba nje ihambe emagroupini omkhonto ihambe izibiza ngo-Chairperson ekubeni munye phela uChairperson owaqoka ubaba umsholozi uKhehlelezi. Nangu uhlanganisa uWard 60 lapha eVerelemo wawuhlanganisa naku bekuhlangenwe lapha eWard 60 zihlanganisa uDr Khehlelezi. So uSibongile akadli shut up ayeke kulo efuna ukungena ngegama likaNkosinathi Nhleko. Asazi ke Nkosinathi Nhleko noma le ntombazane nawe uyakusantulela yini ngoba ihamba iphatha igama lakho nje. Igama lakho Nkosinathi Nhleko liyavela nje emanyaleni, liyavela nje emanyaleni. Waqala wathengisa umkhonto ngokufonela oMbalula ukuthi umpimpe amalungu eANC ayekade ezovota kanye nomkhonto ukuze umkhonto uzodliwa. Nangempela waluza umkhonto laphana kwi-KZN legislature nakho kuvotwa ngoDisemba, I think umhla ka15 December ngesikhathi kuvotwa. Wena Nkosinathi Nhleko wadayisa ngomkhonto njengoba nje uqoqobela isihlalo sokuba uChairperson la emkhontweni. uSibongile uyakubala uthi wena uhlangana nawe eindaweni ezisithekile emahotela. Asazi ukuthi nisuke nenzani lapho kodwa sikwaziyo uSibongile umsantula didi nje kuphela into esiyazi ngaye. Uyabo umsantula didi santulela isosha laphana umzukisi uke wasantulela noShezi laphana. uShezi wamlaxaza ngoba ethi ayi mina ngeke ngiqhubeke nomsantula ndunu onje. Uyabo wayilaxaza lento uShezi ibhizi nje iyaxova la emkhontweni, ixova abalaphi bendabuko lentombazane ezibiza ngomelaphi wendabuko. Asiyazi nokuthi yathwasaphi njalo kodwa ithi umelaphi bendabuko lentombazane ekuthiwa uSibongile amasembe ento. Uyabo ilungiseke lonto Nkosinathi Nhleko ilungisa impela leyo nto. Abalaphi bendabuko abangaconfusewa uNondindwa esebenzisa igama lakho.
uKhehlelezi uchairperson owaqokwa umsholozi uGedle Ihlekisa kulesi sikhundla. Uyabo? Naku manje uyababiza, ubabizela lapha ya elokhuzeni endaweni laphana eJulisi ekuthiwa ikwasgawu. Ya, ikwasgawu. Nayi kodwa iposter ziboneleni. Njoba uKhehleleze bebahlanganisile nje lapha ya eVerelem kuward 60 naba abantu bajabulela uward councillor uDr Khehleleze. Yekani usijwayela kabi. Siyabaza abaholi bethu nezikhundla zabo. Nkosinathi inhlelo Nkosi yami engathi angayeka ukuba corrupt. Lento yakhe yokuzonda ubaba uWillis Mchunu iyambhayizisa ngempela ke manje. Impayizisa ngempela. Ngiyasaba njoba kuyokhethwe nje. Angazi ukuthi yini azoyenza uNkosinathi inhleko uma engasangayithola iposition ayifunayo. Angazi ukuthi uzokwenza njani noma uzophinde aphinda gange njoba aganga nje lapha eKZN legislature. Asazi ukuthi uNkosinathi inhleko imapha amaplan akhe ngoba phela uyimpimpi. Uyabo uyimpimpi yeANC la eMkhontweni uNkosinathi inhleko. So ngithi nje ngini-update engane zakwethu ukuthi uSG kaZwelonke womkhonto wesizwe usibonelo nomvalo uqhoqhobele wonke amandla aleso sikhundla akekho yomgudluza yonke imsunu nemsangano ayifuseke. Bese kuthi uchairperson unational chairperson wabalaphi bendabuko emkhontweni uDr Khehlelezi umzo yonke ke eminye imsunu nezifebe ayithule Nkosi yami. Bese kuthi lokwa okuzibiza ngama TikTokers omkhonto ukuthi kona manje sekugive uphile ukuthi ku disappointed ngoba akudli lutho akunikwanga nehlane nama position okwakwafuna kukhuluma kuze kulenga amankemfu la nemlomo enesihlama la ko TikTok ibhizi khuluma amasimba lana iagainst uSG. Yonke lo msunu leyo ayidle nje ishut up iyeke ukusijwayela kabi. Bese kuthi South Africa yonke ivotele umkhonto MK party njengoba sibhizi nje sucleana umkhonto uyacleaneka futhi njoba sibhizi sucleana uyacleaneka abantu abavotele iMK party bayivotele ngokukhulu ukuzethemba ngoba sikhona singomakanya siyawucleana umkhonto futhi uzocwebezela zonke igila mkhuba nezigebengu namasimba nezihoko nemgodoyi nezinsha izophuma ngegede abazosala bazophenduka balunge babe clean njengawo umkhonto bafanele ukuba ngaphansi komkhonto yonke imsuno izophuma emkhontweni. Asibonge ithuba.